Sanibonani. Ngicela nivotele ukaJobe. Ngicela u-SMS i-SMS eyodwa, 150 SMS iyodwa. Uyabhala lapha ku-33352 uthi kaJobe. Mese liyahamba kanjalo ivoti lakho. Uma kuwukuthi uzo-SMS using ama-banking details, ikhona futhi lapha nansi ngisho nalapha kwi-DP yami indlela yokuvota. Ngiyanicela kwi-reference ufaka ukaJobe, igama likaJobe uthi kaJobe. Ngiyanicela ngenza ukuthi ngicela singavumi ukuhluleka sibaningi kangaka siwu-team kaJobe. Hawu singavumeli ukuhluleka. Yo. Unjani mfethu? Ngisacane ngivotela bandla. Cane ngivotele. Akukho nje ukuthini imi ukuthi ngibulele lokhunjana lo live ukuthi nje ngizokocela ukuthi ngicane ngivotele. Akukho nje ukuthini, akunaso isitori esidabukisayo enganixoxela sona, anginalutho nje ngaphandle kokuthi ngicane ngivotele. Ayikho nje enye into engayishera edabukisayo ngaphandle nje kokuthi nginxuse inkosi yami, ngintshela ukuthi ukuphumelela kwami kusezandleni zenu mphakathi. Ngiphumaphi nkosi yami? Benkade kulezi insuku bengikade ngakwazi ukuthi ngingene ku-TikTok ngoba ekhaya bekukhona nje umcimbi omncane ade bengenzela wona, so manje bengavumelekile ukuthi yabo ngibonakale since kade ngigonqile. Manje sengibuyile, ngizokonicela ngani zakwethu, ngizonicela ngicela singavumi ukuhluleka sikhona udlisa team nafethi angidlisa team yabo. Manje ngiyacela dadewethu, uhamba kanjani Teddy Bear lapho ulingana nawe? Nangu nangu Teddy Bear wami, nangu. Ngiyabona nje kuyimanje bafethu, ngiyanicela wey'ngane zakwethu, ngicela singavumeli ukuhluleka. Ngiyawubona Teddy Bear, so besiyinake ka-Teddy Bear. Into engiyivulele live ukuthi ngizokonxusa abantu ukuthi ngisacela ningilokhu nje, ngisacela ungijolise abantu. Uyabona we-common sense ungayenza ngempela isense uma ngase kuthiwa usho lokho nje, mhlawumbe usuthi nje mina sengikhiphile uyayilahla leyo nto kanjani manje? Angikwazi ukulahla guys, angikwazi ukulahla Teddy, angazi kwenzakalani kubona. Bafethu bukani sibawu 72, yabo sonke so 72. Masingase sinje SMS esithi kaJobe ku-33352 sonke sithi nje kaJobe, ngawenza umehluko lo 74 la. Khipha laba sifuna ukuxoxa nawe. Sebeyiphumelile. Ayize ngicela singavumeli ukuhluleka. Yini ethatha ispace sakho manje? Cela sivoteni bafethu. Kuvotwa kanjani-ke? Okay, uma kuwukuthi uya-SMS uthi ngivulela lento lekhona ngizonichazela into engiyibonayo. Uma ukuthi uya-SMS kwinamba u-33352 ubhale ukuthi kaJobe, mase uya-SMS. Ayisebenzi airtime yama-advance leyo osuke iphiwe. I-SMS iyodwa i-R150. Uma kuwukuthi futhi wena ukhetha ukuthi ulokhu nje, ukhetha ukuthi uzosebenzisa mhlampe ibhenki, uzohamba uye laphaya kwibhenki lakho, mase uthi pay beneficiary. Ama-beneficiary ubani? U-Vote to Drive.
mese ufaka i-account number yabo leya sawubona we-Sexin. Faka i-account number yabo ureference ngami uthi kaJobe, so that they will know ukuthi amalokhunjana awami amavoti, khona bezokwazi ukuthi aya kumina awami. Ubhala lapha kwama-reference uthi kaJobe, yabo. I-bank labo FNB. Uma ukuthi awazi ukuthi kwenziwa kanjani, ungamane ungibuze eceleni noma ubukele lapha ya kule DP engiyifake lapha ya lesasithombe engisifake lapha. Ngisifake yonke indawo. Facebook isikhona, i-account yami yaka Facebook ithi ukaJobe wabantu, eyala ka TikTok ithi ukaJobe, eyaka Instagram ukaJobe. Alright siswami, noma kanjani sizokuvotela. Ngiyacela ngani zakwethu, ngicela singavumeli uhluleka sebaningi kangaka. Hawu ma ngiyacela nje singavumeli ukuhluleka, singavumi ngani zakwethu. Ngiyacela ngani zakwethu, ngiyacela. Yebo Nkonzi, yebo bakithi. Nami sekuyithuba kubala kokhululeka kuyomemeza kube kanye bese ngiyasho ukuthi hayi cha bafethu niseke, hawu kaJobe usukhona kakugcina nini. Ngikhona ngani zakwethu, ngikhona. Kuvota kanjani? Ngicela ngo-WhatsApp ungichazele. Njengoba ngisho kuvota, buka laphaya kuleya lesasithombe ngisifakile, u-SMS-a u-33352 mese ubhala ukuthi kaJobe kuleyo namba. Noma uma kuwukuthi awukwazi ukwenza njalo, mhlampe wena unenamba, unemali esekhadini, uvota using ama-banking details lawa ababo. Mese lapha ku-reference, unga-reference ngegama lakho, ureference ngegama lakaJobe, uthi kaJobe. Yo, iduke ekhanda shame, kuyasho ukuthi lezi zinto akuzona ezami. Ureference ngokaJobe, uthi kaJobe laphaya. Sawubona wentombi ekhalayo. Nkosi yami angisakhali-ke manje, angisakhali. kaJobe omuhle njani? Ngiyabonga bafethu. Ngempela ama-gift Nkosi yami, ohathi ngiyabacela ukusho ukuthi sikhona sihleli, kodwa ningakhohlwa ukuvota. Yona into ebalulekile leyo ukuthi nivote nivote. Cela singavumeli ukuhlulwa. I-competition inhle ngokuwina-ke, inhle ngokuzikhankasela futhi. Ngiyacela singahluleki. Kumbe nginey'ngane zami phela mina hawu lo akasaveli. Ngiyabona ukuthi ngizingane zami manje, lezi zingane phela ziyayidinga imoto. Ngiyakuthanda kaJobe, ngiyabonga mfethu. Yabo weMavesta ithi ungithanda, yabo uma ukuthi uyangithanda ngempela, ungithanda ngokweqiniso, hamba uyobhala uthi kaJobe. Bhala ukuthi nje kaJobe laphaya, uyomvotela ukaJobe ukuze ezowina. Usho ukuthi uthando lakho uyalibonakalisa ngempela uthando lakho manje. Ngiyacela ngani zakwethu, singavumeli ukuhlulwa, singavumi. Ngobani manje? Zenzeni kuba? Ngiyabonga. Senzeni Nkosi yami manje ngani zami? Hello, unjani mfethu? Yebo mama, zoya khona manje. Ngiyacela ngani zakwethu, ngiyacela bakithi, ngiyacela. Ubani lo othi ngiyele i-future mkami uTeddy Bear ongaka? Mana mfethu, qala umkakho uhambe uyomvotela laphana. Umkakho udinga amavoti.
Oh Nkosi yami, awu bakithi, hawu nathi Richmond asibancanyana bakithi, ngiyanicela nilokhu ningiphushela iy'thanda zami, ngiyabonga. Yo guys, ngincelisa amawele ngibonga ngala ko-WhatsApp, ko-Facebook nje bafowethu qophi kwama-SMS uvota uthi kwinamba ethi 33352 uvota uthi kaJobe, noma uvote using ama-banking details. Uma ukuthi awazi, ngena lapha kwisithombe engisifakile phezulu ezi-DP yami ubheke khona ukuthi kwenziwa kanjani. Ngiyanicela kuvotwaphi kulethi manje, uvota kwama-SMS noma uvote ngebhenki lakho uthi kaJobe. Ngiyanicela ngani zakwethu, voda kuphi mnikazi wenhliziyo yami, njengoba kade sengichaza. Owase-Richmond is like elovu. Yebo Nkosi yami, ngiyintombazanyana nje yasemakhaya ekhulele emakhaya. Mina ngizovota, kodwa nami ngiyakudinga umcimbi wami ngoDisemba. Khululeka-ke sithandwa sami, khululeka nje, iy'ntombi ziyasizana mama. Yabo nje kuyimanje ngizomela zona iy'ntombi. Uma ukuthi le moto ngiyayiwina, kuyobe kusho ukuthi bengiyintombi efanele ukuthi ngiwine le moto. So izandla siyagezana sithandwa sami, uyangivotela nami ngiyeza emcimbini wakho. Ungibhalele ngala ma-details ukuze ngizobona ukuthi yabo kaGengeshe pho. Ena angikho kaGengeshe-ke mina, ngisenhlazuka, ngiyintombazana nje yaphansi le enhlazuka Nkosi yami. Amakhaya nje angandile ngisho emehlweni abantu. How are you? Ngiyaphila, unjani? We-Honesty Mncube. Ngiyaphila zithanda zami, ngiyanicela ukwenzela mina iqiniso niyobe nenzele isizwe sakithi sonke. Ningavumi ukuthi ngihluleke. Ukhona manje pho? Cha, angikho emakhaya kuyimanje ngiseThekwini cause ngifunda la eThekwini. NgiseThekwini okwamanje. Zingane zakwethu, ngiyanicela. Yabo nje omkhulu umehluko engingawenza, noma ngabe kuthiwa 150 owodwa, ungenza umehluko omkhulu. Ungenza nje omkhulu umehluko. Nakanjani kaJobe mina ngimentionile. Hawu ngiyabonga iy'thanda zami. Yabo nje yini abokuqala eningenze ngazibona ukuthi ngomuntu, nina eningilokhu nje eningimentionile. Kuvalwa nini ukuvota? Kuyoze kuvalwe ngoJanuwari kodwa amavoti silokhu sehla kancane sibalo. Ningavumi ngisho nokuthi kotho kuba ngiphume bafethu asize siyoyivala ku-number 1. Yabo solokhu sehla kancane sibalo. Ngiyanicela ukuthi nilokhu niqhubekile ningivotele. Uvota noma ikangaki, as long as nje ubone ukuthi ungavota, uvote nje, uvote. Ngeke ngane isiyangisinda, cabange ngisinda ingala ikhanda la, ngifuna ukuncika kanje kuyona. Ngiyanicela iy'thanda zami. Angazi ubhuti Sibo, angazi ukuthi uzoyenze njani ulokhu njana usesimamthembu, kodwa nje bafethu as long as ngisanani nje empilweni. Unjani Wembotho? Unjani mfethu? Yebo phela Mashuku. Hawu mfethu. Lapho ngaqala ngingenandaba, ngisaba mfethu ngithi yabo nje angazi ukuthi ngiyongishayela. Manje sengiyasibona-ke isizathu sangempela-ke. Sengiyasibona-ke isizathu. Zingane zakwethu.
Angingavumi ukuthi ngibe insini phambi kwabantu. Ningavumi ngingowenu. Ngihle kanjani yo lengane? Amele kuyingane zami manje. Asingakuvumeli guys ukuhluleka. Asingakuvumeli. Yabo nje wonke umuntu ongena la, yabo nje ashiye i-SMS, ashiye i-SMS, ashiye i-SMS. Singawina. Hawu, mina ngamemezela-ke, ningasho nje ukuthi ngiyancishana. Ngamemezela mina ngendaba yale nyama le. Ngamemezela ngiyaphila Jobe. Ngibona ngiyaphila Jobe uyakhuthaza umuthi singahluleki. Ngampela guys ngicela singahluleki. Ngiyanicela. Ukuhluleka kwami ukuhluleka kwenu ngane zakwethu. My favorite TikToker wami uhle sacela ungifollow. Khulileka sana sami. Yabo nje kuyimanje sengikufollowile ngiyacela nawe ngicela ukuthi ungivotele lapha uyothi kaJobe ku 33352 noma uvote ngelokhu njani ubuke lapha noma ungangena kwi-account yami ama-post ami akulezi insuku nje ayasho ukuthi kuvotwa kanjani ngane zakwethu singahlulekini. Awu kudala ngangiphosta kudala ngane zakwethu ngangiphosta. Udala sengikufollowile we Mangwazi. Sengifollowile ngane yakwethu. Zithandwa zami. Sicela sivoteni bafethu. Sicela sivoteni. Asike sivoteni. Kuthiwa nje kuyavota. Sengikufollowile guys ngicela nisivoteni sifollowe sonke. Hawe phela nami angisabona ungifollowayo nongangifollowi. Phela ayifollowaneni sengifollowile nawe guys. Phela ngiyanicela ngiyabona mina ukuthi ngiyanenzela iqiniso nisicela nginifollowe same time but nina ngicela ukuthi ningivotela singahlulwa guys, singahlulwa. Bafethu singabi insini. Sihlulwa kanjani kodwa? Sihlulwa kanjani nje? Cela singahlulwa cela nje singahlulwa. Ongazi ukuthi kuvotwa kanjani akhona ama-video lapha kumina ukube ngangazi past 5 uzanini. Aniqale nivote kuqala. Niyabo mase nginayo imoto yokuthi ngiye emsebenzini ayike lapho ke kuyobe sekumele ningishaye ke ukuthi shutha nginikhiphele ngane ama-video. Uthi lona mina ngiyothatha isiphandla kwaMayimayi. Ngiyothenga mfethu yabo ngale mali ade uzoyothenga ngayo isiphandla awuqala uvote ngayo uzobe usuyasithenga ke isiphandla ke uzobe usithenga isiphandla okwamanje awuqala uvote mfethu. Awuqala uvote qala ngokuvota uzogcina ngesiphandla. Ngiyabonga Simphiwe. Ngiyabonga ama-flowers. Yo guys ngeke lengane iyangikhathaza kube ngangazi 5 uphuma nini. Yabo ngase kuthiwa usuvotile ngingathembisa ukuthi uzophuma upart 5. Inkinga manje unjani luya? Angazi guys ngisazozwa kwabaphathi bami kodwa kwamanje bafethi into esizokhuluma ngayo la ngicela ningivotele guys yini. Bafethi ningavumeli ukuthi sihlulwe team kaJobe kanti ninjani. Ningavumeli bafethu wazamuhle. Ngiyabonga sithandwa sami kodwa ngabe ngimuhle kakhulu ke manje kube kuthiwa ngempela ngiyabona ukuthi izibalo ziyahlangana siyayiwina le moto. Yo
akaphakame kanjena lona. Uyangisinda phela yo. Hey. Ulingana nami naye ingane engahloniphi le. Ayihloniphi lengane, ilingana nami. Zinganza ukuthi awe ma sababa isandla sami kushuthi khona-ke ozongifakela imali yokuvota ungafa. Iyeza kushuthi imali yokuvota. Zinganza kwethu. Ngiyacela bafethu nishere nani, nishere nama-post nabantu eni-TikTok nabo, eni-WhatsApp nabo, eni-Facebook nabo, eni-Twitter nabo, kushiwo njalo kona nje Instagram, kephi bazi abantu ukuthi ukaJobe ukwi-competition yelokhunjana yokuwina imoto. ukaJobe uyi-competition yokuwina imoto, bavota abantu. Singanza ukuthi singabe insini. Ngiyabonga Simphiwe, ngiyabonga. Yo. Guys, ngiphathele ngisho namukhuhlane ngiyashona yezwa. Ngiyawazi lo mkhuhlane lo. Hawe mama ngiyabonga Simphiwe. Ngiyawazi lo mkhuhlane lo osaba ngisho ukukhuluma, osaba ngisho ukuhleka, osaba ukukhwehlela phambi kwabantu. Ngiphethe lo mkhuhlane-ke sawubona uMaJobe. Unjani uyiphila Sande Shangi, duma kude mfethu. Ngicela ningilokhunje lana. Ngicela ningivotele bandla. Ngicela ningivotele Nkosi yami. Uyawazi lo lokhunjana lo usaba ngisho ukuhleka. Ngiphethe lowo mkhuhlane guys please sibanga class ba 21. Ngicela nje silokhu sithephile iscreen, sithephe iscreen khona nama likes ezonyuka. Nami ngikhuthala ukuthi yabo. Ngeke kazi lengane iyasinda siyangishisisa ngeke ibo. Yo guys kube ngiyayibona lengane ukuthi ingakanani. Ayihloniphi bafethu lengane le, ilingana nami guys. Lapho inekhanda elingakanani, ikhanda engalenza umcamelo. Ikhanda elingaba umcamelo. Yo yasinda ngiqedela ispace futhi lengane lempedeni mina. Uqeda nespace nje. Yo singanza kwethu. Singavumi ukuhlulwa. Hawe ma ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Hawe ma uba uSimphiwe ntini. Ngiyamfollowa kodwa mina. Ukufollowa mfethu into osungenzele yona. Unjani sisi wamavi ngiyithanda. Ngicela ungifollowe ngiyacela. Sengivotile futhi. Kodwa sithandwa sami. Ma sengikulokhu njeli. Bafethu ngiyacela ningabali nilokhu nivotile nje nivotile. Uvumeleke ukuvota naka 130,000. Lokhu uvotile nje, lokhu uvotile. Awubali, ungabali, uvote nje, unganaki, ulokhu uvotile nje, ulokhu uvotile, lokhu ishilo nje. Ubhale laphaya ukuthi kaJobe.
thandwa zami. Ngaphandle kwenu ngiyinsimbi. Ngaphandle kwenu nje angiyilutho. Ngiyacela ningihhotela. Ningakhohlwa ukuthinta iskrini guys. Ningakhohlwa ukuthinta iskrini. Ilokhu ishilo nje. Bukani bafethu, yabo abantu bayangena. Ngicela nje ukuthi ningihhotele. Comprehensive. Awuzithandwa zami. Ngeke mesathuleke kanje ukuthi ngidlale noma ingoma. Ubase kule ngiyabona manje bephuma la. All the best majobo. Ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga. Ngiyabonga sisi wami, bengiqinisile lokho ngizobatshela nalendlini bavote ave sikuthanda. Ngiyabonga ithandwa zami, ngiyabonga. Please bafethu nilokhu nivotile nje. Nilokhu nivotile. Ngiyanicela ngane zakwethu. Clear Blue with clear digital results. Clear Blue digital pregnancy test. David, how are you? Mfethu, please vote for Kajobe. Please SMS Kajobe 233352. Sana sami sawubona. Unjani? Oluhle, ngiyabonga mama, ngiyitholile cabangi ilokhu unjani i-message yakho izolo. Ngiyabonga sana sami, njengazi ngayiposta naku WhatsApp wami. Ngiyabonga ma kusakhona abantu abafana nalana empilweni. Ngeke umuntu azangabi nalethemba lokuthi usangaweni. Ngiyanicela nokuna kwami kulele ezandleni zenu. Ngiyacela ningilokhu njela. Ngicela ningivotele. I-competition iqalile and ngiyababona abantu bayavota. Ningayeki guys, nilokhu nivotile nje. Nilokhu nivotile. Ngiyamthanda ngibambe ngiseduze emadlebeni yami. Uyangithanda zangawe omunye umuntu. Oh, manza wethu.
nami bafethu ngithanda namuhla nakusasa naphakade, and ngolokhu ngibhalansile, ngithi la eduze kwami, everything is cool. Khuleka sisi wami uzowena, ngiyalithemba mina uhlale wazi sokote, and ngibukela kuwe mina ngumntombi mami. Oh, sanda sami, kodwa nganyakwethu bafethu, ngaphandle kwenu ngiyinsinya, ngiyangizwa. Cela senzeni ubulungiswa, ilokhu ishile madoda, iqulaza kuphela. Kwathi angisho ngesidala madoda, ngithi ukubhaka amadolo kanuku, angithuki wena ngithuka uthando. Yabona-ke uthando lwakho ngicela ulukhombise ngamavoti phila, ngicela ulukhombise ngamavoti, ngicela ulukhombise ngamavoti nje mfethu. Uvele nje uhambe uyokwenza i-example, uthi nje lokhu ugqilazile nje ngamavoti, ubhale nje ukuthi kaJobe ku-33352, noma uvele nje ushaye ebhenki-ke mfethu. Nkosazana ngavuma malume bengithuma uphuthu, ngivele nami ngibathumekini kobe ikanye. Yabona-ke mina bazothi sebekuthuma uphuthu, ngithi khululeka baba, nansi imoto, hamba ngemoto. Yabo nje sayiwina le moto, kuyoba yethu, and nami ney'nkabi zami wemama sokwenza okusemandleni ukuthi uyawina. Bafethu ngiyabonga iy'ngane zakwethu, ngiyacela bafethu, nilokhu nime njalo nje nami, nilokhu nime njalo nami zingane zakwethu. Ngaphandle kwenu angilutho guys, angilutho nje, angiveli ngisho emabhukwini angcwele ngaphandle kwenu. Cela nilokhu nimile nami. Bafethu umkhohlane ongiphethe wey'ngane zakwethu. Sawubona Nkobane, guys, ngiyanicela ngicane nivotele iy'thandwa zami. Please vote for kaJobe. Nako live enizobe ngingena kubona, qhamuka usuthi vote for kaJobe, uthi nje SMS kaJobe 23352. Asike senze yabo into esayenza kulo mfana we Big Brother, asike siyenzeni kaJobe ke manje. Ngiyaphila Ngobane mfethu, ngiyanicela ngicane nivotele. SMS kaJobe 23352. Ngiyanicela, ngizovotela kaJobe wami. Right mama, ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila, wesamukelo. Abafethu ngiyanicela nilokhu nime njalo nje nokaJobe, ngiyanicela ngane zakwethu. Silithengile iphulo lalo mfana. Yiyo le ngiyizamayo le moto. Votani nangoyini ngihambisa imoto ngumfana. Yahlala bakithi yethu sonke le siyifuna la. Votela ukaJobe awine imoto. Votelani ukaJobe, wonke umuntu akavotela ukaJobe. Ngiphindeleni bese vota kuyo 333 3 abawu3 no5 no2 33352, mase uyavota uthi kaJobe. Guys, ngiyanicela ngicane niphushe, ningiphushele iposti nje bakithi konke, ngicela ningivotele. Noma wenze le ama-banking details. Uma wenza ama-banking details, ibhenki labo u-FNB, uyabhala laphaya ukuthi vote to drive ku-beneficiary name, mese ukuthi ureference ngokaJobe. Ilokhu njana
i-account number yabo ikhona kule post le ngiyifakile, noma uhambe uye lokhunjana uzoyibona ipost ebhaliwe laphaya enama banking details abo. Kwi-reference ureference uthi kaJobe, ungareference ngegama lakho, ubhale ukuthi kaJobe. Ngizolokhu ngiphushe ngine-following enesiqiniso. Hawu Nkosi yami, ngiyanicela ngane zakwethu, ngiyanicela nasemaphejini enu niposte, nami ningimenshine, ngifike nami ngikwazi ukuyikhomentela nokuthi ngibone, ngiphinde ngibonge kulowo muntu loyo ozobe engilokhunjelile, ozobe engiphushelile ipost. Ngiyabonga bhuti uma usuthole isikhathi wangenzela bandla, cause kuthiwa nathi kumele sizibalele. Uma ukuthi wenze ngale method le yama-banking details, ngiyacela ukuthi ubonge ipha khona nami ngizokwazi ukuthi mhlawumbe uthole noma i-notebook le ngizobala khona. Uma ukuthi futhi wenze ngiyama-SMS nakhona futhi ngiyacela ukuthi ungiphe. Ngiyabonga. Hawe ngane zakwethu, qala usini ushaye u-3 nje kuphela. Kodwa angithi ngishilo ngathi ngiyagula nje. Kodwa yini mfethu, siye ufuna ukubukisa ngami. Awupho njani? Abafethu, hi sister kaJobe, I'm happy to see you, especially his and drama films. Ngazakithi. Ngiyabonga bafethu, ngiyabonga. Bukani nginenzela iqiniso kanjani. Nifike ningibuye kwama-drama. Emculweni imina, emntombeni mina. Nginicela ifavor yodwa guys, ngicela ningivotele bafethu, ngicela ningivotele. Yaxinana le flu abantu bakhala ngayo wemaJobe, ngizokuvotela. Ngiyabonga kakhulu ephila sile. Ngiyabonga mfethu, ngiyabonga. Ngiyanicela ngicela ningivotele guys, ningayeki uvota noma ikangakho. Ilokhu ishilo nje, ilokhu igqilazile nje bafethu. Bafethu yazi ukuthi yabo kube kuyangami ngabe ngilele. Lo mkhuhlane lo awumdingi umuntu okhulumayo, ngoba uzothola ukukhwehleleka ngephutha, yabo, bese kuthiwa hawu, yabo. Kodwa ke ngoba ke kumele ngizokocela la mphaphathi, Nkosi yami, ukuthi nibe nami, yabo. Vuka ngisho ngilele. Manje ngiyazizwa ukuthi ngikhwehlele, kodwa manje kumele yabo. Ngiyanicela ngane zakwethu, nami-ke nibe nami. Khona la de-commenta manje. Hayi sister kaJobe, maybe okay, umuntu wabuyeka esikoleni. Baba linto bafethu, ningavumi ukuthi bukani sasifunda nani, ningavumi ukuthi sihluleke bakithi. Ningavumi linto. Votani bafethu, saba nawe size siyo ilanda le moto. Ngiyacela ngubani, ngiyacela mayi kaJobe unjani. Khona de ethusiswe Purity, yazi la angisayiboni-ke manje le comment, kodwa ngiyibonile ngo-view once. Hawe ma, angisazi kodwa bethi nangilosiswe Purity, angazi ma kwenzakaleni manje. Kuvotwaphi? Uvota nge-SMS noma uvote kwi-bank account? I-SMS i-150 iyodwa, uvota noma ikangaki. Ulokhu uvotile nje, uvota. Ku-SMS uthi kaJobe,
yabo uyabhala laphaya ku-33352 ubhala ukuthi kaJobe usendeka ama-SMS akho nge-airtime. Uma kuwukuthi futhi wena uchoose ukuthi cha ufuna ukuthi uvele nje mhlambe uthi fa ufa 500 noma fa 8000 noma nje qala from 10 rand kuyaphezulu ngamavoti, mase kwi-reference ubhale igama lami uthi kaJobe, ubhale igama lami uthi kaJobe uma ukuthi wena usenda ngama-banking details. But ama-banking details uwathatha kwi-post yami le engiyifakile, ngifake yonke indawo, Facebook, TikTok, not Instagram, naku-WhatsApp nje. Ama-PP ami wonke ayilolo njana. My baby doll, how are you? Phela uzongiqoma yabo mase ngihamba ngemoto. Hawu hayi ke mase ngihamba ngemoto ngowakho ke phela. Hawu ngizobe ngiwabonile amagalela akho njengensizwa. Ngizothi nje yabo nje ngizothi ngihamba ngayo kuzobe ngingasadingi ngisho nokuthi uzuthi asihlangane emfuleni ungishelele khona noma kanjani, ngiyosho nje ngithi cha mina ngiyawazi amagalela lensizwa yangonisa imoto, ngizosho nje ngiserious linto. Ngiserious ngizobe ngisho ukuthi ngiyawazi amagalela akho aqoqoshelene mina, ngiyawazi. Angidingi ukuthi ngize ngitshele omunye umuntu ungwinisa imoto. Samuel Nyapheli bakithi votani lapho, shona njengeredo lokhu ubhalile uthi kaJobe, postani bakithi. Lokhu nishilo nje, lokhu ishilo nje nithi kaJobe, yabo nje lokhu kukaJobe nje. Votani bakithi, votani. I so believe. Ngiyacela, I beg, I so believe. Yiphini language. Hayi gcina nini ukuvota vele uyoze kugcina mhla ka-9 January, but kuya-eliminate or kuyehliswa kulokhu kuhambe ngamavoti. Sivota njani bo? Uma ukuthi uvota nge-airtime, i-SMS iyodwa i-R1.50. Uyahamba ubhale laphaya ku-33352 ubhale ukuthi kaJobe, ngoba wena uzovotela phana, uzovotela ukaJobe. Uyahamba uvote uthi kaJobe. Uma kuwukuthi futhi wena uthi ufuna ukuvota via ibhenki, akhona ama-banking details abo la uyafika ubhale igama lebhenki osuke ulisebenzisa olisendela u-FNB, i-account name yabo ke manje, business name yabo, uvote to drive. Mase kuthi i-reference yabo ubhala mina, kwi-reference ubhala mina uthi kaJobe. Mase ke uyasenda leyo mali leyo osuke uvota ngayo from 10 rand to 1.5. usende le mali leyo osuke uzovota ngayo. Mhlawumbe ukuthi usende 10 rand u10 rand kanjalo, 20 rand, 30 rand, 45 rand nje is. Mase ke uyabasendela automatically kubona amavoti amasuke sengenile lapha kwi-reference. Uyabhala ukuthi bani kaJobe, ugcina nini uvotela vele bese ngiphindile ukuthi sivota njani bese iwona lapho ngiphindile. Siyaphela inyanga sozama, ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela lapho nje manje sibheke oma Enzo, sibheke ingane zika NSFAS nje bakithi, akuphithizeli nje, akuphithizeli nje kanjani kwethu. Ngaphandle kwenu ngiyintsini. Comparative financial statement. Ngempela bakithi aningitshele nimele ngize ngikhale kanjani ukuze nizongizwa, ngoba sengikhalisa kweredo manje.
umkhuhlane ongibambile wema-A, ubala lolo ngizokwenza njalo ngajabulile. Ngiyabonga ngani zakwethu. Haleluya, selashona phela lathando lethu, angalaleka umoya wayengekho, lalungapheli usuku sinakhona. Awushonani isikhulumi, walahlekela thina ukhona. Ngiyintombazana nje bakithi encane yasenhlazuka, Nkosi yami engazeli lutho. uKing siphathe imali. Bakithi uvele nje uphathe imali. Ngiyanicela guys, ngizophila kakhulu manje ngivotela. Ngizophila weKing siphathe imali. Ngizophila awe nje mongase u-SMS nje ama-SMS lapha u-33352 uthi kaJobe. Ngingaphila-ke lapho nganyakwethu, noma uthathe laphaya ama-details bese uya-SMS-a, bese uyawasenda. Hawe ma, nangubhuti omdala Gatsheni. Ngicela guys, ngiyanicela ngicela ningivotele. Bangena ubhuti omdala lana. Ngiyanicela guys, ngicela ningivotele. Uvakasha nini vele eNhlazuka? Nenhlazuka ngivakasha mangisenhlazuka ngisuke ngigodukile. eNhlazuka kusekhaya abafana. Kade ngikhona yazi, ngibuye ngesonto. Mangiqeda ukubhala futhi ngiphinda khona. Phela eNhlazuka kukwethu lapho. Ngivota kaJobe Khuleka Ntombi, ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela. Phela eNhlazuka lapho lengizalwa khona bakithi. Musani ukuthi ngiyavakasha mangiyenhlazo ngisengigoduka. Ile eThekwini lengakhona kithi khona. Asasiyena loya, selashona phela lathando lethu. Ngani zakwethu. Mina bethi ngihlezi ngigodukele nje. Ngihlezi ngigodukele welindo. Angalalela umoya wayengekho, lalungapheli usuku sinakhona. Umkhuhlane ongibambile ayibo. Yazi akusaphefumuleki. Uyahlula guys, kodwa umkhuhlane ohlula ngisho ini lento lena Med Lemon. Uyahlula lo mkhuhlane lo, okwazi ukuthi uyahlula. Zingane zakwethu. Do it all with ad-free listening, song downloads and more on the YouTube Music app. Bafethu abantu basazo sawubona Gatsheni, ngiyacela ukuba ngithi ungivotele bandla. Uthi nje kaJobe SMS lapha uthi kaJobe ku-33352 SMS ukuthi kaJobe, noma usende nge-bank account. Ngiyacela bakithi. Ngiyabonga futhi omdala, ngiyabonga usazovuma. Kuthiwe kwabantu esikhathi mhlawumbe ukuthi si-reach out kubona kwabasenda mhlawumbe ngama-account ama-POP bawaveze ukuze nathi sizokwazi ukuthi siyibalele. Abantu bayabhala. Isikazi ngiyacela. Nike ningiphakamise just once bafethu. Indawo yangasekhaya ngiphuma kuyona indawo nje enganakekile Nkosi yami. Indawo enganakekile kodwa-ke ngoba ngithembile ngangena le competition. It's fine.
Ngiyabonga bhuti omdala usazobuda. Inhlaziba yethu bandla. Inkosi yami indawo nje enganayekile. Abantu abangayazi. Ngiyabonga ukuthi bejoyina guys, ngicela nivotele ngasakwethu. Bukani bafethu ngize ngizosijuba ngiphethe ngisho namkhohlane avuke ngisho ngikhuluma. Ngasakwethu. Uyazi nje. Qala kancane. Ngisemsengabeni bekaJobi. Mina ngowasehlazuka ngowasehlazuka kodwa ngiyamcela bafethu ngicane ngihotela ukuthi ngwakephi bafethu singaba ndawonye sonke ngangizabethu. Ngakithi. Into usihlukanisa. Hawu. Uyaphuma esandleni lento. Yaphuma esandleni. Ngizovotela ngisabhizi kancane nje la. Alright, ngiyabonga kakhulu. Yo. Hey yabona umkhuhlane wesaba ngisho ukukhwehlela phambi kwabantu ilo ngibambe manje. Sengiyaphuma ifonga manje ngicela unginike inamba yakho ya WhatsApp ku-inbox ucela umchazele kahle. Bethi ngoba ngiyakhohlwa ngicela ungilokhu nje. Ngicela ubongithinta ngale. Yo, liphele lipeni bengibhala ngala we. Awe ma. Ish. Sethe kuyindlali ndo sethe awuthi semakhaya la. Someone Makajini, thanks for joining. Please vote for Ukajobe 23352. Vote for Ukajobe. Ubhale nje ukuthi Kajobe lapha noma uvele ungene usebenzise le method le yebank. Simple. Nami ngicela inamba yakho ya WhatsApp. Nkosi yami angiphisani ngenamba ethandwa zami. Yini manje senifuna kube ngase siyaxabana. Musani ukuyenza leyo nto. Musani ukuyenza leyo nto. Inkinga inamba yami ibuye ingatholakala mina itholakala kubaphathi bami. So manje yabo not unless kuthiwa it's a business related thing. Yabo ngisazoyizama inamba ekuzoba eyethu sonke ngoba le ku limited yabo limited ukuthi ekaba bafethu yabo senifuna ukuthi ngiyayitshela ke njalo. Ngiyababona abantu abangafuni ukulokhu njana. Ngiyababona abantu abangafuni ukuthi
ngiwinekele ngokuthi senifuna ukuthi ngoba ngincishe inamba nifuna ukungivotela. Akusiyona yami le namba bakithi, yabaphathi. Musani ukuyenza lento. Belindo, phuma la, phuma. Sanibonani makhetha munjani. Awube silinde wena cabanga sicela uvotele ukaJobe. Thana nje SMS u33352 uvotele ukaJobe. Ivoti lilodwa lidla u150 noma uvele uyishaye nje ngebhenki. Ama-details akhona lapha kwepost noma ungene kwepost yakaJobe ubone. Ngiyabonga kakhulu sazokwenza makhedama. Yo guys, azi ngithi ngiqamba ngwena le moto ngoba sengishonile lo mkhuhlane mina. Hawe mama umkhuhlane ungibambile shame. Hawe ma azi umuntu uzoshona. Nabo-ke abantu baka-TikTok hayi hawu sebefuna ukungikhipha njalo la. Hayi cha ave benenkinga kodwa laba hayi belo nomsebenzi ngapha wena ngapha ngimningi kodwa yabo manje ngase ningivotele kuthiwa nje vote for kaJobe awine le moto. Ngiyanicela phela sesitha bafethe nivote nje ninganaki nilokhu nivotile nje nilokhu nivotile ngani zakwethu. Ngaphandle kwenu angiyilutho guys, ngiyintsini ngaphandle kwenu. Ngiyanicela ningenze umuntu phela. Hey mama unjani asanda Dlamini, please vote for ukaJobe. Lokhu ushilo nje noma ngathiwa ningena kwabanye live ungena usuthi nje vote for ukaJobe. However futhi into esayenhla kuSuthi Guluva nakaJobe isangenzeka ma-ini nje uthi uyangena nje kulokhu njani ku-live umuntu uvele ufike usuthi vote for kaJobe 2335352 thule phansi bazokubuza ukuthi vote akwenziwa njani lapho. Ubatshela ukuthi uma ukuthi awunayo imali ekhadi ye-airtime yokuvota vele wenze nje. Gazi awu ngiyanicela ingane zakwethu. The YouTube Music app has ad-free playlists just for your ears. And your fingers. Ingane zakwethu lokhu nikhuphuke njalo. Yithi nje vote for kaJobe.
Well, my aunt has taken a screen manje. Sengiyabhora-ke. Manje mesekhanya nje le phone ibo. Ayihile nje into yayo. Yeah. Ngenza kwethu. Menivotile nje. Menivotile nje. Ema ngoba manje ngisafuna ukufocus lesikoleni nje asithi siwina ngala sibe siphasa futhi ngala yabo safuna ukuthi ngifocus lana ngisacela ukuthi okwamanje ngithi uvalanqe live lo ngizophinda ngibuye futhi ngikukhumbuze ukuthi senze njani siyavota sivotela abantu uPadophe ngizophinda futhi ngizobuye ngikukhumbuze.